Ayibongwe inkosi. Ngiyawuthanda loyo, phindani futhi mayibongwe inkosi. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu agcwalise izifiso zakho ezinkulu kulonyaka ngegama likaJesu. Unyaka ohlukile, unyaka oyisimanga, unyaka wokumukela izimangaliso ngegama likaJesu. uNkulunkulu wabusisa u-Abraham uzokubusisa nawe. uNkulunkulu u-Abraham waba umngane kaNkulunkulu, wathi Abraham umngane wami, cabanga ngalokho, uzosondela eduze kanjalo noNkulunkulu kulonyaka ngegama likaJesu. Baba, siyakubonga futhi sidumisa igama lakho ngoba uNkulunkulu onesimanga, uNkulunkulu omkhulu, futhi uNkulunkulu ogcina isivumelwano. Usibize ndawonye khona uzoba isibusiso kuwo wonke umuntu nasey'mpilweni zethu nasemndenini yethu. Nkosi, ngiyakhuleka ukuthi leso sibusiso sizogcwaliseke, sibonakale, sibe sihle, siqhubekisele phambili kuyo yonke impilo ngegama likaJesu. Futhi ngiyakhuleka Nkosi, injabulo, ukuthokoza, ubuhle nomusa kaNkulunkulu uzoba kuwo wonke umuntu, usukela kwabancane kuze kube kwabadala ngegama likaJesu. Siyakubonga ngoba namhlanje ekuseni uzongena kuyo yonke impilo ngokuceba kwezibusiso zakho ngegama likaJesu. Siyakhuleka, amen. Omunye u-amen. uNkulunkulu akubusise. Ungahlala phansi, siza kuGenesise isahluko 17, ngifunda uverse 9. Wayesethi uNkulunkulu ku-Abrahamu, wena-ke usuya kugcina isivumelwano sami kanye nenzalo yakho emva kwakho ezizukulwaneni zayo. Uverse 10 uthi, yilesi isivumelwano sami phakathi kwami nawe nenzalo yakho emva kwalokho, wonke umntwana wesilisa phakathi kwena uyakusokwa. Mawucabanga ngo-Abrahamu fanele ucabangisise kahle. uNkulunkulu wambiza u-Abrahamu eminyakeni ka-75. Ngonyaka ka-75 labo ababengakazalwa kabusha, ngonyaka ka-75 ushumayela kubona uthi mabaphume ezonweni zabo. Phuma kulokhu kade ubukwenza. Bathi ngina-75, ngisho kuthiwa ungitshelile ngino-40 bengeke ngize nguphendule. Manje sengina-75, khohlwa ngalokho. Wasindiswa eneminyaka ewu-75, waqala wahamba noNkulunkulu, elokhu ehamba noNkulunkulu iminyaka ewu-24. Enyakeni ka-99 uNkulunkulu wathi, Abraham, hamba phambi kwami uphelele. Baningi abantu mangabe sebeyabantwana bakaNkulunkulu, babantwana bakaNkulunkulu eminyakeni ka-75. Emva ka-24 uNkulunkulu uyababiza ebudlelwaneni obugxilile, ebudlelwaneni obuya phezulu, ebudlelwaneni obucebile, ebudlelwaneni obusondele noNkulunkulu. Kodwa abafuni, bathi mekulongilandela uNkulunkulu zonke leminyaka ewu-24, angaze ngizwe ngokusoka kwenhliziyo, angaze ngizwe ngokungcweliswa, angaze ngizwe ngokulandela ukuthula nabo bonke abantu. Ngaphandle kwabo akekho umuntu oyakubona uNkulunkulu. Bathi hhayi, sesidlulile isikhathi kumina. Bathi angeke ngikwazi ukuthi ngikholelwe kwisifundiso esisha. Bathi isifundiso esisha ukusokwa kwenhliziyo. Bathi isifundiso esisha ukungcweliswa kwenhliziyo. Bathi bengilonge imlandela uNkulunkulu ngokuvangela, bengilongiselwe kabusha, ngimile ngisho nomngani kaNkulunkulu ukuze ngcweliswe manje
Hhayi u-Abrahamu, ngenkathi uNkulunkulu embiza u-Abrahamu waphendula, wathi ngokukholwa u-Abrahamu wamlalela uNkulunkulu. Ilokho kukholwa okwamkhipha ebumnyameni kwamfaka ekukhanyeni. Ilokho kukholwa okwamkhipha esonweni kwamletha ensindisweni. Ukukholwa okwamsusa ey'thixweni kwamletha kuNkulunkulu ophilayo noNkulunkulu onguyena yena. Wabe sengcweliswa, wasokwa. Wazi kanjani lokho? Wangcweliswa mangabe ubheka isahluko 22, uNkulunkulu wathi u-Abrahamu, ngilapho, wathi uNkulunkulu, thatha leyo indodana yakho eyodwa oyithanda kakhulu. Khumbula u-Ishmayeli wayesehambile emndenini, kwase kusele u-Isaka. Wathi mthathe uhambe uyonikela ngaye entabeni engiyakukhombisa yona. Umuntu mangabe engasokiwe, ngitshele, mangabe indalo ka-Adamu ingakasuswa nenhliziyo ingakasokwa, ngabe ngosuku olulandelayo ekuseni ubungamthatha lo mntwana uhambe uye entabeni le uNkulunkulu amkhombise yona? Futhi akazange abe nozwelo, futhi akazange abe nakuysola ukuthi ulandela uNkulunkulu. Akakhombisanga ngisho ukwesaba mayefika kuleyo ntaba. Wayesemtshelile umsebenzi wakhe, wathi hlala lana, mina nale ndodana soya laphana, sizobe sesiyabuya. Lokho kukholwa, leyo nhlobo yokukholwa u-Abraham ayinabo. Wayefuna ukunikela ngendodana, uNkulunkulu abesekhuluma ezulwini, Abrahamu, ungabeki isandla sakho phezu kwalo mntwana. Akazange asho ukuthi yingani ungangitshelanga ngaphambi kokuba ungenze ngibe ngithuke kangaka, ungibeke esimeni sokungabaza. Umuntu osokiwe, umuntu ongcwelisiwe, akakhulumi kabi kuNkulunkulu. Kanjalo-ke wathola imvu, wabe esenikela ngayo. Esikubhekayo namhlanje sibheka abazuzi abagcina sifunda ifundo eziningi. Okokuqala, ngaphambi kokuba sibe nesivumelwano noNkulunkulu, kufanele uzalwe kabusha. Kufanele ube umuntu ophendukile ezonweni zakhe, uze enkosini ngoJesu Kristu, ube umntwana kaNkulunkulu, uzelwe kabusha, futhi uhamba noNkulunkulu, uhamba ngokukholwa. Ngenkathi sikhuluma ngokuba nesivumelwano noNkulunkulu, isivumelwano esisenza ukuba sihambe noNkulunkulu, isivumelwano esisenza ukuba simphilele uNkulunkulu, isivumelwano esisenza ukuba sihambe nhlangothi zombili noNkulunkulu, ngoba iBhayibheli lithi ababili ngeke bahambe ndawonye bengavumelanana. Sibheka isivumelwano esikhulu. uNkulunkulu ungumgcini wesivumelwano esikhulu, futhi sinesivumelwano, futhi singabantu abazuza kuleso sivumelwano esigciniwe. Uverse 10 uthi, lesi isivumelwano sami eniyakusigcina into ekabili. uNkulunkulu uyasigcina isivumelwano nomlisa loyo olandela uNkulunkulu, onalesi sivumelwano noNkulunkulu, naye uyasigcina isivumelwano eniyakusigcina. Wabe sethi, phakathi kwami nani nenzalo yakho emva kwakho, wonke umntwana wesilisa phakathi kweni uyakusokwa. Ngazi ukuthi uyaqonda ukuthi lokhu kwakubheka esikhathini esizayo sani sokusokwa kwenhliziyo, ngoba wathi uNkulunkulu uyakusoka izinhliziyo zenu nezinhliziyo zenzalo zenu, ukuthi nithande uNkulunkulu ngenhliziyo yenu yonke, nangomphefumulo wenu, nangengqondo yenu yonke, ukuze nina niphile impilo afuna ukuthi niphile. Isivumelwano senyama abasenza ukuze akhombise isivumelwano leso uNkulunkulu ayesezosenza. Ku-Exodus isahluko 19, uverse 5,
kaloku uma nilalela nokulalela izwi lami nigcine isivumelwano sami, uyazi ukuthi abanye abantu bangacabanga ukuthi isivumelwano naNkulunkulu esikaNkulunkulu kuphela, uyena owenza isivumelwano, uyena ogcina isivumelwano. Thina nje silala laphana nje singanyakazi, singenzi lutho, cha. Nathi sigcina isivumelwano, thina abazuzi besivumelwano nabo bangabagcini besivumelwano kuNkulunkulu omkhulu ogcina isivumelwano. Uthi kulo verse 5, kalokhu uma nilalela nokulalela izwi lami nigcine isivumelwano sami, kanjalo niyakuba yigugu kimi kunazo zonke izizwe. Uma nigcina isivumelwano nizoba ngabakhethekile kuNkulunkulu ngaphezu kwabo bonke abantu, kuwo wonke umhlaba ungowami. Uverse 6 uthi, nibe ngumbuso wabaphristi kimi, nesizwe esingcwele. Yilawo mazwi aza kuwakhuluma kubantwana bakwa-Israyeli. Kanjalo futhi abazuzi abagcina isivumelwano kumgcini wesivumelwano omkhulu. Zintathu izinto esizoyibheka. Okokuqala, umsizi wethu ogcina isivumelwano ngaso sonke isikhathi, wosebenza ngaso sonke isikhathi kuleso sizukulwane, nangalesi sikhathi kwisizukulwane sethu, ngesikhathi esizayo, kuze kufike ekugcineni komhlaba. uNkulunkulu ogcina isivumelwano ngaso sonke isikhathi. Iphuzu lesibili, abazuzi abagcina isivumelwano kuzo zonke izinto. Inzuzo yethu akusiyokuphela ngoJanuwari, inzuzo yethu akusiyokuphela yalo nyaka, inzuzo yethu eyaso sonke isikhathi kuzo zonke izinto. Inzuzo yethu ayisiyokuphela eyomzimba, eyomoya kanjalo nomphefumulo. Inzuzo yethu akusiyokuphela yomuntu, eyawo wonke umndeni. Inzuzo yethu akusiyokuphela eyomndeni wethu, yenkonzo yethu futhi. Yonke into esiyenzayo siyenzela uNkulunkulu, yonke into isivumelwano, abazuzi abagcina isivumelwano kuzo zonke izinto. Okwesithathu, abagcina izivumelwane bakholelwa emicabangweni yakhe. Sisemcabangweni yakhe ngaso sonke isikhathi. Ucabanga ngathi, ngoba ucabanga ngathi uhlelela thina, ngoba uhlelela thina uyasiza futhi asihole kuyo yonke indlela nakuwo wonke umgudu, ukuze sibe yiyo yonke into afuna ukuba sibe uyena. Buka iphuzu lokuqala, umsizi wethu ogcina isivumelwano ngaso sonke isikhathi. Hlala ukhumbula lokho ebusuku nasemini, kuwo wonke unyaka. Khumbula ukuthi yena ungumgcini wesivumelwane kithina ngaso sonke isikhathi, noma ngabe yini eyenzakalayo, noma ngabe yini engenzeki, noma ngabe yini eyenzakalayo, ngaso sonke isikhathi ungumgcini wesivumelwano. Sibheka amaHubo 105, sifunda uverse 8, yena ukhumbulile isivumelwano sakhe kuze kube phakade. Ukhumbula isivumelwano sakhe njalo. Uma ngabe akhumbula ngesikhathi ka-Abrahamu, uma ngabe wagcina ngesikhathi kaMalakayi, noma agcine esiphelweni sesambulo, ngeke kuze kube ingunaphakade, kuze kube usuku lwanamhlanje uyasikhumbula isivumelwane sakhe njalo njalo. Izwi ayala ngalo izizukulwane eziyinkulungwane. Sibheka kwiziKronikli zokuqala uthi anonaka ngaso sonke isikhathi izivumelwane sakhe, anonaka ngaso sonke isikhathi isivumelwane sakhe. Uyakhumbula ngaso sonke isikhathi, uhlala enaka isivumelwane sakhe ngaso sonke isikhathi. Ubuka ukubonelela kwesivumelwane sakhe ngaso sonke isikhathi, abuke iy'thembiso zesivumelwane sakhe, abuke ukuprofethwa kwesivumelwane sakhe ngaso sonke isikhathi. Uma ngabe
ukuleso sivumelwano noNkulunkulu ngoba uzelwe kabusha. Kanjalo nawe kufanele uqaphele ngaso sonke isikhathi izivumelwane izwi aliyala kuzo zonke izizukulwane eziyigidi. Izinto ezintathu esiyibhekayo, sibheka okokuqala uNkulunkulu wethu ogcina isivumelwane ngokwethembeka, uhlale ethembekile. uNkulunkulu wethu ogcina isivumelwane ngokwethembeka. Okwesibili, inkazimulo yomgcini wesivumelwano ongenaphutha. Inkazimulo yomgcini wesivumelwano ongenaphutha. Uma ngabe benephutha ngesikhathi esithize kimina nakuwe nakuwo wonke umuntu, angeke uze kukhombise inkazimulo yakhe, angeke aze angaphumeleli empilweni yakho, angeke aze angaphumeleli emndenini wakhe, ngoba ungumgcini wesivumelwano ongenaphutha. Ngenxa yalokho unenkazimulo. Okwesithathu, umusa wesivumelwane esiphelele. Okokuqala ngoNkulunkulu wethu ogcina isivumelwane ngokwethembeka. Uyasitshela kumaHebheru isahluko 6 uvesi 18, uhlale ethembekile. Khumbula lokho mangabe uma kuyithembiso zakhe namhlanje, iy'thembiso zakhe zizogcwaliseka. Mangabe ubamba yonke into ayibonelelisile, leso sibonelelo kuzoba ngesakho namhlanje ngegama likaJesu, ngokuba abantu bangafunga okumkhulu kunabo, kubona isifungo siyaqeda ukuphikisana konke. Sidinga amen. Akunakwenzeka ukuthi uNkulunkulu mangabe ethe uzokwenza okuthize, leyo nto ingabukeka ngathi ngeke yenzeke kumuntu, kodwa ukushilo futhi kuzokwenzeka. Ngithi kuzokwenzeka ngoba angeke kwenzeke ukuthi uNkulunkulu aqambe amanga, thina singaba nenduduzo enamandla, thina esibalekele ekulibambeni ithemba elimisilweyo. Impilo yakho ngeke ize ingabi nalo ithemba. Ngithi impilo yakho ngeke ize ingabi nalo ithemba ngoba kunethemba kuNkulunkulu. Ngenxa yokuthi akunakwenzeka ukuthi aqambe amanga, sibalekela kuleyo nqaba. Sibheka kwabaseThesalonika isahluko 5 uvesi 24, uthi uthembekile yena onibizayo. Ngabe ukubizile ngokuphenduka, siyambonga uNkulunkulu, uphendulile. Ngabe ukubizile ekubizele ensindisweni, mayibongwe iNkosi, uphendulile. Wonke umuntu ambizele ensindisweni, ambizele ekuphendukeni, wathi yebo ngiyaphenduka Nkosi, ngishiye izono zami, ngoba ubambelele ensindisweni. Uthi yebo Nkosi, ngiyayifuna insindiso ngoKristu, wakholwa iNkosi uJesu Kristu, usindisiwe. Ukubizile waphendula, futhi uthembekile yena onibizayo, futhi oyakukwenza. Kubhale phansi noma ngabe yini oyifunayo ukuba yenze, futhi manje ngoba unesivumelwane noNkulunkulu, iNkosi uJesu Kristu usekubuyisanile noNkulunkulu. Uthi noma ngabe yini oyicelayo egameni lami, lokho ngiyakwenza ukuze uBaba adunyiswe endodaneni. Futhi uthembekile yena onibizayo, oyakukwenza. Sibheka iphuzu lesibili, inkazimulo yomgcini wesivumelwane ongenaphutha. Sibheka Exodus isahluko 15 uvesi 11. Exodus 15 uvesi 11, ngubani onjengawe Jehova phakathi kwawonkulunkulu? Ngubani onjengawe okhazimula ngobungcwele, owesabeka ngezibongo, owenza izimangaliso, uzenza kuphi izimangaliso empilweni yakho, emndenini wakho? Futhi kulonyaka izimangaliso phezu kwezimangaliso ngegama likaJesu. Wenza izimangaliso futhi unenkazimulo. Siyatshela kumaHebheru kuHabakukhi isahluko 3,
kuHabakuk isahluko 3 uverse 3, uNkulunkulu uvela eThemani ongcwele uphuma entabeni yasePharanu, Sela. Uthi cabanga ngalokho udumo lwakhe, inkazimulo yakhe, udumo lwakhe lusibikele amazulu nomhlaba. Uma ngabe ulana emhlabeni, inkazimulo esibekele amazulu wonke, lezo ingelosi zibheke inkazimulo kaNkulunkulu, nala emhlabeni kugcwele udumo lwakhe. Kuzoba nodumo lukaNkulunkulu empilweni yakho ngisho namhlanje, udumo lukaNkulunkulu phezu kweyakho impilo. Okwesithathu, sibheka umusa wesivumelwano esiphelele. Umusa uletha into ephelele kuwe, nempilo yakho ngeke ize yehle noma ngakuyiphi ingxenye ngegama likaJesu. Lezo inyembezi uzoyisula lapho kukhona ukuxabana, kukhona ukuxabana lapha, ukuxabana laphana. Ukuxabana kuyasuka empilweni yakho namhlanje ngegama likaJesu. Kwabase-Efesu isahluko 2 verse 7, kwabase-Efesu, kuze kuthi ezikhathini ezizayo, sukela ngaleso sikhathi enza isivumelwane kuze kufike izikhathi ezizayo, yena abonakalise ingcebo enkulu yomusa wakhe ububele phezu kweyakho impilo kithina kuKristu Jesu. Bese yasitshela uverse 8 uthi ngokuba ngomusa nisindisiwe. Yisho uthi ngomusa ngisindisiwe. Uyazi ukuthi abanye abantu beza enkonzweni ekholwa iBhayibheli. Inkonzo ekholwa iBhayibheli kusho ukuthi inkonzo ekhuluma ngezithembiso zakhe. Izithembiso ey'seBhayibhelini futhi siyakholelwa yilokho futhi siyakholelwa lokho. Uma ngabe sithi inkonzo ekholwa iBhayibheli, akusho ukuthi iziyalo kuphela esisho, kodwa ney'thembiso zikhona, iziprofetho zikhona, nemigomo ikhona. Uma ngabe sithi ibandla likholwa iBhayibheli, kusho ukuthi sikholwa yonke into uNkulunkulu ayishilo ukuthi izokwenzeka. Ngabe uyakholwa yini lokho? Empilweni yakho ngabe uyakholwa yini lokho? Emndenini wakho ngabe uyakholwa yini lokho? uNkulunkulu uzokwenza yonke into ezwini lakhe oyikholwayo ngegama likaJesu. Uyazi kunabanye abantu ukuthi kwenzeka kanjani. Mina uqobo kanye ubhuti Christian usebandleni elilodwa kanye nami, futhi ngiyambona ubhuti uChristian ukuthi uney'busiso ey'nkulu kunezami, kodwa bathi uNkulunkulu akakhethi ibala lamuntu. Yebo, ubhuti C unayo yonke into ayikholwayo. Uma ngabe ngayikholwa into zonke izithembiso zonke ukubonelela ubhuti C akukholwayo, nami ngeke ngize nguthole, ngoba yonke into engiyikholwayo ngizoyithola. Lo nyaka yonke into oyikholwayo ezwini izokwenzeka, ney'thembiso ney'bonelelo. Uthi ngomusa nisindisiwe ngokukholwa, nalokhu akuveli kini, kuyisipho sikaNkulunkulu. Abantu bathi hhayi, angicabangi ukuthi nginokukholwa. Ukukholwa akusiyo into umuntu ahamba waya eplazini wafike wagubha khona. Ukukholwa akusiyo ukuthi aye ekujuleni komfula. Uthi lokho kuyisibusiso, ngiyabeka phezu kweyakho impilo. Isipho sokukholwa masifike empilweni yakho ngegama likaJesu. Ngaleso sipho sokukholwa uthi sisindisiwe. Uthi bheka lokho, ngokukholwa nisindisiwe, ngoba lokho akuveli kinina kodwa kuyisipho sikaNkulunkulu. Nginakho ukukholwa okumukelayo, nginakho ukukholwa futhi okunayo into ethize ade ngiyikhulekela futhi ngangayithola kulo nyaka ophelile, kulo nyaka ngiyayithola. Kusho umemeze kuThithu isahluko 2, ngifunda uverse 11. uThithu isahluko 2 uverse 11, ngokuba umusa kaNkulunkulu oletha insindiso ubonakalisiwe, ngitshele
kubantu bonke, ubonakalisiwe kubantu bonke. Uma ngabe ubonakaliswa kuwe fanele umukele, fanele ungasho ukuthi hhayi ngimubi kakhulu kuba ngithole lokho, ngihlwempu kakhulu kuba ngithole, angazi kalutho ngokuthi ngathi lo musa ungeza kanjani kumina. Uze kuwonke umuntu ngenkathi umukela lokho okufike kuwena, impilo yakho izoguquka. Uvesi 12 uthi uyasifundisa thina ukuba sidele ukungakholwa nezinkanuko zezwe. Kunabantu abacabanga ukuthi lokulunga nobunkulunkulu kuzothatha isikhathi eside. Uyabona ukuthi bacabangani? Bayakulwela lento, bayakufuna, bayazila ukudla, bayakhulekela. Uthi vula nje inhliziyo, uvumele umusa kaNkulunkulu ungene empilweni yakho. Uma ngabe lo musa kaNkulunkulu usufikile empilweni yakho, umusa kaNkulunkulu empilweni yakho ozokufundisa ukuthi uzithiba kanjani ezintweni ezimbi. Uthi liphi incwadi oyibhekayo? Ngibheka incwadi ezongikhombisa ukuthi nginganqoba konke ukungalungi kanjalo nokuzisola. Ngithi ngabe usindisiwe, wasindiswa kanjani? Ngomusa kaNkulunkulu. Lo musa uzosebenza empilweni yakho ngegama likaJesu, futhi lo musa uzokufundisa, uyasifundisa ukuba sidele ukungakholwa nezinkanuko zezwe, sihambe ngokuqonda, ngokulunga, ngomusa kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ngomusa kaNkulunkulu kulo noma kulesi sikhathi samanje. Ithi amen. Ukuphi u-Enoki? Waphila kuphi u-Enoki? Kulelizwe sikulona. Ngabe u-Abrahamu waphila kuphi? Ngokulunga kuphi? Waphila kuphi? Kuso leli lizwe. Buka uJosefa ngabe waphila kuphi impilo yokulunga, impilo yobunkulunkulu kulo lelizwe esikulona. Ngabe uDaniel waphila kuphi? Ngokulunga nangobunkulunkulu kulo lelizwe esikulona. Umusa uNkulunkulu awunikeza bona unawo, nginawo, futhi lowo musa owabenza ukuba baphile ngokulunga kuso lesi sikhathi samanje. Ngiyajabula ukuthi usaphila futhi kulonyaka, ngoba kulonyaka umusa kaNkulunkulu uzokhanyiswa empilweni yakho, futhi nomusa kaNkulunkulu empilweni yakho uzobonakaliswa ngendlela ukuthi abantu bazobona ukuthi kulesi sikhathi esikuso uyakhona, ngizokhona ukuba ngiphile ngokulunga nangokuqonda. Uvesi 13, sibheke ithemba elibusisiweyo nokuvela kwenkazimulo kaNkulunkulu omkhulu nomsindisi wethu uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yethu. Yena wazinikela ngenxa yethu. Manje uyaqonda, uma ngabe anikeza wonke umuntu amazwi, futhi wanikeza amanzi kuwo wonke umuntu, uma ngabe enikeze umoya, sithi uNkulunkulu usinikezile umoya ukuba siphefumule, usho ukuthi unikeze wonke umuntu okhona. Thina sonke akusho ukuthi kukhethe abantu abathize, kusho ukuthi wonke umuntu ngamunye ngamunye ukunikezile. Ngithi ukunikezile, futhi lokho akunikeze kona uzokugcwalisa ngegama likaJesu. Uma ngabe uthi lokhu kungokwami, unginikezile ukukholwa, uthi lokhu kungokwami, unginikezile umusa, uthi lokhu kungokwami, unginikezile isipho, oyena owazinikelela thina nayo yonke into anayo,
uwumphulukisi, ungumngcwelisi, wazinikela ezinikela mina ukuze angcweliswe, umbabatizi ngomoya engcwele, wazinikelela mina njengombabatizi, ungumhlengi, wazinikela ezinikelela wena njengomhlengi. Yena wazinikela ezinikelela yena, akusiye ubuyena obungenalutho, ubuyena obuhlengayo, ubuyena obuphulukisayo, ubuyena obuhlengayo, ubuyena obunokubusa, ubuyena obunamandla. Wazinikela yena ezinikelela thina ukuze asihlenge. Uma ngabe ukwazi lokho ukuthi kungokwakho, yisho umemeze. Wasihlenga kukho konke okubi ukuze asihlambulule isizwe esingesakhe. Inkinga ukuthi uNkulunkulu uzama ukwenza ukuba ukhetheke ngenxa yomhlatshelo kaKristu, emsebenzini ukhetheke, ekhaya ukhetheke, emphakathini ukhetheke, emgwaqeni ukhetheke, emgqokeni kwakho ukhetheke. Uyazi ukuthi umuntu othize uyakubona bese ethi ubonakala ekhethekile, bese uyazisola. Thani, hhayi, ngiyambonga uNkulunkulu, bengingazi ukuthi uyakuqaphela lokhu. uNkulunkulu uqobo lwakhe wangihlenga, wangihlambulula, wangenza ukuba ngikhetheke. Uthi, Nkosi, ndodakazi, sisi wami, ubukeka ukhethekile. Yebo, siyambonga uNkulunkulu. Umndeni wonke awukho kanjalo, kodwa wena uhlukile futhi ukhethekile. Akusiko inhlamba leyo, akusiko ukuhlukunyezwa lokho, akusilo elinye igama lokho, akusiyo into embi leyo. Bathi siyakuqaphela lokho uKristu akwenzile kuwena. Uma ngabe beqaphela ngeke uze uthi cha, angikho njalo. Yebo, unjalo. Uhlukile ngegama likaJesu. Uma ngabe usukuma ushumayela esidlangalaleni, ukushumayela kwakho ebhasini, ukushumayela kwakho emakethini, othize athi, yebo siyabazi abazalwane, naye ungumzalwane, kodwa wena ukhethekile. Ngabe ukhethekile umzalwane? Ukhona umzalwane okhethekile lana? uNkulunkulu akubeke phezu kweyakho impilo, ngoba uthi yena wazinikelela thina ukuze asihlenge kuko konke ukubi, futhi ahlambulule kuyena isizwe esishisekela imisebenzi emihle. Siza kwiphuzu lesibili manje. Iphuzu lesibili manje sibheka abazuzi abagcina isivumelwano kuzo zonke izinto. Uzozuza kwisivumelwano kuzo zonke izinto. Uma ngabe kukhona ingxenye yempilo yakho lapho abantu bacabanga ukuthi hhayi, uzuzile kwinsindiso, siyambonga uNkulunkulu. Izinto ebengizenza angisazenzi futhi, kodwa inkinga esisele ukuthi okwezemfundo zami, letha uKristu ey'fundweni zakho, ney'fundo zakho zizokhetheka. Hhayi kuphela ukuthi nje ngithatha lesi sivivinyo ngiphindaphinde futhi angiphumeleli. Letha uKristu kuleso sivivinyo. Kulo nyaka uzobhala kuwena, bazokubhalela bathi hhayi manje uphasile. Hhayi nje ukuphasa, kodwa uzophuma isivumelwano efanele silethe kuyo yonke ingxenye yempilo yethu. Yazi kunabantu abathi ngiyadla ngenkathi ngidla, engenkathi ngiba yimina, ngifuna ukuba ngifake inyama, bese ufaka lokhu, uphinde ufake lokhu, ufake lokhuyana. Yingani ungakuletha uKristu kuleyo ngxenye? Futhi kulo nyaka
uzofaka inyama phezu kwamathambo akho. Yonke into empilweni yakho nakuzo zonke ingxenye zempilo yakho letha isivumelwano kulokho. Sibheka uDeuteronomy isahluko 7 sifunda uverse 9. Deuteronomy 7 uverse 19. Yazi-ke ukuthi uJehova uNkulunkulu wakho unguNkulunkulu othembekileyo, ogcina isivumelwano nomusa nalabo abathandayo, abagcina imiyalo yakhe. Uyakubona lokho? Umgomo ulapho, ugcina isivumelwano sakhe, futhi ugcina imiyalo yakhe. Uthi kwisizukulwane eziyizinkulungwane, uthi kuleso sizukulwane nakulesi sizukulwane. Funda uverse 12. Uverse 12 uyasitshela ukuthi kuyakuthi ngokuba nilalela, uthi kulo nyaka kuzokwenzeka, uma ngabe nilalela kulezi zahlulela nizigcina nizenza. Uyakubona lokho? Unengxenye nawe okufanele uyidlale, uyagcina futhi uyakwenza. Uma ngabe usekhaya uyagcina futhi uyakwenza. Uma ngabe usemakethe, uma ngabe kungekho abanye abazalwane kodwa wena kuphela ohleli oyisibani esikhanyayo kuleyo ndawo, uyakwenza futhi uyagcina. Uma ngabe usendleleni futhi usemgwaqeni, usebhasini, usemotweni, akekho omunye umzalwane oseduze, uyagcina futhi uyakwenza futhi uyazi ukuthi ungumzalwane. Hhayi kuphela uma ngabe usenkonzweni kodwa uma ngabe ungaphandle ungumzalwane futhi ungumntwana kaNkulunkulu wangempela, ungumntwana kaNkulunkulu wesivumelwano. Hhayi kuphela uma ngabe ulana ngesonto kodwa ebusuku uma ngabe inkonzo isivalile usuwedwa emva kweminyango ivaliwe, emva kwemakhethenisi avaliwe, kungekho umuntu okubonayo ukuthi lana ngingumzalwane noma ngingumzuzi ogcina isivumelwano. Kuzoba njalo ngegama likaJesu. Uthi uyakwenza, niyakugcina isivumelwane nomusa futhi awufungele oyihlo. Sibheka isahluko 29 uverse 9. 29 uverse 9. Ngalokho gcinani amazwi alesi sivumelwano. Ilowo myalo, ileyo ngxenye okufane nawe uyidlala. Uthi gcina amazwi alesi sivumelwano futhi niwenze ukuba niphumelele. Ngikhuluma nabantu abaphumelelayo, ukuba niphumelele kukho konke enikwenzayo, kukho konke enikwenzayo. Yonke indawo uzophumelela. Lapha uzophumelela ngegama likaJesu. Zintathu izinto esizoyibheka. Okokuqala, imibandela ebekiwe yabazuzi besivumelwano. Okwesibili, ukuqonda okumisiwe kwamakholwa abekwe esivumelwaneni. Okwesithathu, ukuzibophezela okuqinile encwadini. Yesivumelwano. Okokuqala sibheka imibandela ebekiwe yabazuzi besivumelwano. Uyasitshela kumaHubo isahluko 103 sibheka uverse 1. Lokhu ngokwami ngithi lamavesi angawami. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Ungakhononi, dumisa uNkulunkulu. Ungakhononi, mbonge uJehova mphefumulo wami. Ungabe umuntu ocasukelayo, mbonge uJehova mphefumulo wami. Ungabe umuntu okhononayo, mbonge uJehova mphefumulo wami. Njengomgcini wesivumelwano uyabheka into oyikhulumayo, ubonga uJehova, uyaqaphela ukuziphatha kwakho. Uma ngabe umuntu othize ethukuthele, ecasukile, egcwele yonke leyo nto, akambongi uJehova. Uma ngabe ukhala, yingani lokhu kwenzeke kumina? Umbongi uNkulunkulu uma wenze njalo. Noma ngabe yini eyenzakalayo, udumo lukaNkulunkulu
luzosusa yonke into embi empilweni yakho ngegama likaJesu. Mbonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Uverse 2, mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Imisebenzi yomusa. Emsebenzini wezandla zakho kuzoba khona ukuzuza, emndenini wakho kuzoba khona ukuzuza, ukuzuza ma uya phandle, ukuzuza ma ngabe ungena. Uverse 3 uthi yena othethelela zonke izono zakho. Uyakumukela yini lokho? Kunabantu ngaso sonke isikhathi mangabe beza enkonzweni ngesonto, izono abazivume ngesonto eliphelile nangonyaka uphelile nangenyanga iphelile, uNkulunkulu ngixolele, uNkulunkulu othembekile uthi sengikuxolele. Beza enkonzweni futhi namhlanje, balalele futhi ngokuqonda, ulalele ukukhuleka kwami. Nkosi ngixolele, Nkosi ngixolele. Bathinte ubabuze, ngicabanga ukuthi ukhulekile le nhlobo yomkhuleko ngenyanga ephelile, ngeviki eliphelile. Uzothi cha, ungagcoba intuthwane ungazi lokho kuyisono, uyazi ukuthi ungazizwa ngendlela ongayazi, lokho kuyinkolo. Sisebulungeni, hhayi enkolweni. Othethelela zonke izono zakho, nginikeza u-amen omkhulu. Owelapha, uyazi kuyinto ehlekisayo, kunomuntu oya esibhedlela afike abheke bese ethi lokhu bakubiza ngegama, bese bethi manje sekusesigabeni sesithathu noma kusesigabeni sesine, lokhu akunakwenzeka ukuba uphume. Zingaki izifo aziphulukisayo, nalezi ezisesigabeni sesine uphulukisiwe, kwisigaba sesithathu uphulukisiwe. Ngoba mbonge uJehova mphefumulo wami, othethelela zonke izono zakho futhi owelapha zonke izifo zakho. Ngiphulukisiwe. Usho ukuphulukisa okufanayo okuqhamuka eCalvary kwafika kumina, sekufikile kuwena. Ngiqinile futhi uzoqina. Nginempilo futhi nawe unempilo. Zonke izithembiso zikaNkulunkulu mayelana nokuphulukiswa nempilo nokuphelela yonke into, mukela ngegama likaJesu. Imbandela ebekiwe yabazuzi besivumelwane. Asibheke iphuzu lesibili manje. Iphuzu lesibili sibheka ukuqonda okumisiwe kwamakholwa abekwe esivumelwaneni. Sibheka uSamuel wokuqala, isahluko 24, sifunda uverse 5. Ukuqonda kanjengonembeza, uthi uyaphila ngonembeza omsulwa. uNkulunkulu akuvumele futhi akwenze ukube ube nonembeza omsulwa. KuSamuel wokuqala isahluko 24 verse 5 kwathi ngasemuva uDavide wahlabeka enhlizweni ngokuba wayesesikile umphetho wengubo kaSamueli. Uyazi ukuthi uSamueli wayisitha sikaDavide, futhi uSawuli wayelokhu ejaha uDavide ecasha lapha nalapha. Ngaphambi kuba wazi, uNkulunkulu wamhlenga, wamletha uSawuli esandleni sikaDavide. Wayelele futhi no-Abna
u-Abner umgadi kaSawuli, futhi naye elele, bonke abantu babelele. Futhi uDavide wafika lapho othize, watshela uDavide wathi, uNkulunkulu ulethile isitha sakho esandleni sakho. Wathi, angeke ngize ngithinte ogcotshiweyo kaNkulunkulu. Yingakho isivumelwano sikaNkulunkulu sagcwaliseka kuleyo nhlobo yabantu. Babekwazi abakwafane bakwenze nakungafaneke bakwenze, ukuze ngibonakalise ukuthi ngangilapho, wasika umphetho wengubo yakhe. Emva-ke sibe seqedile lokho wahamba. Uma ngabe sekude nje kwafika kuyena emva kwesikhashana ukuthi inhliziyo kaDavide wahlabeka enhliziyweni ngoba wayesike umphetho wengubo yakhe. Mawufunda sonke leso sahluko uzobona ukuthi uDavide wavuma lokho, ukubuyisela lokho. Wathi, Nkosi, bengilapho ukuze ngibonakalise ukuthi bengilapho. Buka isicephu sengubo yakho. Ngizizwa ngilahliwe ngalokho, inhliziyo yami iyangilahla ngoba uyinkosi futhi ungogcotshiweyo kaNkulunkulu. Lokho kusekuhle Davide, lokho kuhle, kodwa fanele ngikukhombisa ukuthize. kuSamuel wesibili isahluko 11 ngifunda Samuel wesibili isahluko 11 uverse 14. Kwafika leso sikhathi ekuseni, uDavide wamlobela uJowabi incwadi, wayithuma ngesandla sika-Uraya. Inhloboni yencwadi leyo? uDavide wayesenze isono nonkosikazi ka-Uraya. Wayefuna ukukufihla, wathuma u-Uriya, buya uze ekhaya ushiye impi. Wathi, phindela ekhaya uyohlangana nonkosikazi wakho, chitha isikhathi nonkosikazi wakho. Wayefuna ukuthi achithe isikhathi ukuze leso sono uDavide ayenza ukuthi unkosikazi ka-Uraya wakhuleka. Uzocabanga ukuthi u-Uraya uyena owakhuleliswa unkosikazi wakhe, kodwa u-Uraya kazange aye ekhaya. uDavide wameza ukuba aphuze ukuze aye ekhaya. Lo mlisa kazange aye ekhaya. uDavide wazizwa ukuthi lesi sono sizophuma, ukuze ngisifihle lesi sono. Wabhala incwadi, wayinikeza u-Uraya uqobo lwakhe. U-Uraya ngoba wayewumuntu othembekile, akazange ayivule incwadi. Wayithatha wayinikeza uJowaba. Wayifunda incwadi, wathi, mfake kuhlangothi lwempi olushisayo. Uma ngabe izitha zilwa, yenza wonke amanye amasotsha abuyele emuva, umshiye yedwa, khona ezofa. Inkinga kwakuwukuthi kwakunguDavide. Uma ngabe usika umphetho wengubo kaSawuli, wezwa kuhlabeka enhlizweni yakho, hhayi le nhlobo bathi fanele benze futhi babulale u-Uraya. Walala nonkosikazi wakhe, wenza unkosikazi wakhe ukuba akhulelwe. Inhliziyo yakho ayizange ize ikuhlabe. Wabhala incwadi, bulalani lo mlisa. Manje bambulala umlisa uJowabi. Wabe sethumela umlayezo kuDavide, wathi, yebo, impi ayizange ibe yinhle, kodwa u-Uraya ufile. uDavide wathi, hhayi, lokho kuhle, impi iyangapha, futhi uma ngabe u-Uraya esefile, lokho ilokho ebengikufuna. Nhloboni yonembeza loyo? Umphetho wengubo omncane osikile. Uyakulahla unembeza wakho, uyavuma izono, uyabuyisela. Kodwa lokho kunye, lapho ubhala incwadi esandleni somlisa, umlisa ufuna ukumbulala, uyamnikeza ukuba ahamba ayonikeza umphathi wempi, ukapteni nonembeza
wakho awuzange uzukuhlabe, akusiyo impilo yokukholwa. Kufanele sihlale siqaphile ngaso sonke isikhathi. Wenza into encane, uNkulunkulu akakuvumeli lokho. Unembeza wakho uzokulahla futhi uzokwahlulela mangabe wenza enye into enkulu kakhulu kunaleyo. Ukuphi unembeza wakho manje? Kufanele sibe nokuqonda noma nonembeza wabantu abanesivumelwano. Okwesithathu, ukuzibophezela okuqinile encwadini yesivumelwane. Ku-Exodus isahluko 24 sifunda Exodus 24 verse 7, wayesethatha incwadi yesivumelwano. Fanele uqaphele lokho ukuthi iBhayibheli oliphethe esandleni sakho incwadi yesivumelwano ngoJesu Kristu ngokuphelele, futhi uyena owaletha isivumelwano esisha, futhi uphethe leyo ncwadi esandleni sakho, ukuthi wathatha incwadi yesivumelwano wayifunda ezindlebeni zabantu. Fanele ufunde incwadi yesivumelwano, ilapho wazi khona yonke imigomo uNkulunkulu ayibekile, ilapho wazi khona yonke imiyala, zonke izithembiso nokukhethekile. Bathi konke akukhulumileyo uJehova siyakukwenza silalele. Uma ngabe ufunda incwadi yesivumelwano, uma ngabe ufunda iziprofetho nezethembiso zakho konke uNkulunkulu akushiyo, bese uthi thina sizokwenza. Buka u-Isaiah isahluko 34 verse 16, uthi funani funani encwadini kaJehova nifunde, ayiyi kusilala nento eyodwa kulokhu ayikho, uthi zonke izithembiso zikaNkulunkulu zizohlanganiswa ndawonye, akukho nesodwa esingeke senzeke. Amen. Ngithi akukho nesodwa sey'thembiso zikaNkulunkulu esingeke senzeke. Akekho ngisho kukodwa kwalezi esingeke size siphumelele. Ngokuba umlomo wami ukuyalezile nomoya wakhe ukuhlanganisile. Sibheka futhi manje iphuzu lesithathu. Siyafinyelela lapho. Kuzoba ngokwakho. Futhi nawo wonke umkhuleko ukhulekayo namhlanje ekuseni uzophendulwa. Futhi nakho konke ukuphenduka ukwenzayo namhlanje, amazulu azokubonelela. Ushiya izono zakho, ushiya bonke ububi bakho, ushiya bonke iziphambeko, ukubonelela nobuhle nekuxolela kukaNkulunkulu kuzofika kuwena. Emva kwalokho sonke isithembiso osibambayo, sonke isibonelela okusabalalisayo, yonke into izofinyelela kuwena namhlanje ngaphandle kokukhetha bala lalokho. Abagcini izivumelwane bakholelwa emicabangweni yakhe. Uyazi kunabantu abathi akekho umuntu ocabanga ngami, uNkulunkulu ucabanga ngawe, uKristu ucabanga ngawe. Futhi nayo yonke imicabango emihle anayo maqondana nawe izogcwaliswa ngegama likaJesu. Buka amaHubo isahluko 40 sifunda uverse 5. Usibheka uverse 5 uthi, Jehova Nkulunkulu wami, ziningi izimangaliso zakho ozenzileyo, nezizindlo zakho ngathi. Cabanga ngalokho ngemicabango yethu, imicabango yakho maqondana nathi, imicabango kaNkulunkulu ngawe, ukugcwaliseka kwezithembiso zakhe ucabanga ngawe, nezinto ezinkulu futhi azozenza ngenxa yomkhuleko wakho, umkhuleko obuqotho, umkhuleko oncike ezwini, nomkhuleko ocacile. Unikeza yena, umkhombisa wona namhlanje. Uzophendula ngegama likaJesu ngoba ukhuluma
ngemicabango emaqondana nathi angeke ize yabalwa nawe uma niyelanda ngiyisho miningi kunokuba ibalwa cabanga ngalokho yonke into oyicabangayo uthi uyena ofake leyo mcabango emihle enhlizweni yakho ukulindela okukhulu intshisekelo ezinkulu yonke imicabango kaNkulunkulu fanele udwebele leli vesi bese uyalikhumbula mawuphindela ekhaya uNkulunkulu ucabanga ngawe uNkulunkulu ucabanga ngami ngabe usho kancane kanjalo kumahubo isahluko 92 ngifunda uverse 5 amahubo 92 verse 5 uthi yeka Nkosi yeka ubukhulu bezenzo zakho Jehova imicabango yakho ijulile kakhulu nemicabango yakho ijulile kakhulu imicabango uNkulunkulu ayicabangayo ngawe ukulindela azokuletha empilweni yakho imicabango yakho ijulile kakhulu izinto ezithathu esizoyibheka okokuqala imicabango kaNkulunkulu ngathi imicabango kaNkulunkulu ngathi okusho ukuthi kuwe qobo lwakho ngithi imicabango kaNkulunkulu ejulile maqondana nawe ngqo buka okwesibili imicabango ehloswe ngabantu abangcwele ngaye ukusho ukuthi imicabango ehloswe ngoNkulunkulu maqondana naye okwesithathu imicabango efisekayo ngomusa kubo bonke ngithi kubo bonke buka okokuqala imicabango kaNkulunkulu ngathi kuJeremiya isahluko 29 sifunda uverse 11 uJeremiya isahluko 29 uverse 11 uthi ngokuba ngiyayazi mina imicabango engiyicabanga ngani uyazi ukuthini kufanele ufunde iBhayibheli ubheke iBhayibheli uyayazi imicabango ayicabanga maqondana nawe uma ngabe ungayazi imicabango ayicabanga ngawe imicabango yakho nemicabango yakhe ngeke izihambisane angeke zifane kodwa uthi ngiyayazi mina imicabango engiyicabanga ngani usho uJehova imicabango yokuthula ukuthula enhlizweni yakho ukuthula emndenini wakho dadewethu wena nonkosikazi nomyeni wakho kuzoba nokuthula kulonyaka wena bhuti wami wena nonkosikazi wakho kuzoba nokuthula kulonyaka bazali nina nabantwana benu kuzoba nokuthula kulonyaka nawe nabakholwayo kuzoba nokuthula ngegama likaJesu konke ukulwa konke nokuxabana yonke into izodlula imicabango yokuthula hayi yobubi abukho ububi obuzofika emnyango wakho abukho ububi obuzofika emnyango wendlu yakho ngegama likaJesu ebesethu ukuba ngininike lokho ukwenza njani kube okwakho yisho lokho anginike isikhathi esizayo nethemba ngina leso sikhathi esizayo ngegama likaJesu zisholo wena ngokwakho nginaso leso sikhathi esizayo ukuze akunike uma ngabe uNkulunkulu ethi uzokunikeza ukuthize uSathane ngeke azafike phakathi kwakho noNkulunkulu athi cha akekho umuntu ongamisa uNkulunkulu asikho isimo esingavimba uNkulunkulu futhi akukho muntu akukho demon akukho Sathane ongamisa isibusiso sakhe esiqhamuka kuNkulunkulu kulonyaka ngegama likaJesu buka uverse 12 bese niyakungibiza
nina niye ukukhuleka kimi ngiyakunizwa. Uma ngabe ungakaze waba nesimangaliso ngomkhuleko wakho, sukela namhlanje izimangaliso zizofika kuwe ngenxa yomkhuleko wakho, ngokuba uthi mina ngiyakubambelela kulokho okucelayo, verse 13, futhi niyakungifuna ningifumane, uzomfumana uNkulunkulu. Naloyo guqula impilo uzomthola uNkulunkulu njengoNkulunkulu oguqula inkambo yethu, njengoNkulunkulu osindisayo, njengoNkulunkulu ongcwelisayo, njengoNkulunkulu osembathayo asinikeze amandla ngoMoya oNgcwele. Niyakungifuna ningifumane, uzombona uNkulunkulu njengomboneleli. Sonke isidingo sempilo sakho uzosibonelela. Uzomthola uNkulunkulu njengomhlengi, uthi nginaleyo nginaleyo nkinga, uzokuhlenga ngoba uthi uma ningifuna niyongifumana njengomhlengi ngegama likaJesu. Uzomthola njengomenzi wendlela, wenza indlela phambi kwakho. Wonke umgwaqo obuvaliwe kule minyaka edlulile, zonke lezi ndawo ade befake isivimbo lapha bethi akuhanjwa lana, ufuna uNkulunkulu njengomqambi wendlela kulo nyaka. Zonke lezo yihibe zizosuswa ngegama likaJesu, ngoba uthe niyakungifuna ningifumane lapho ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. Nginikeze u-ameni omkhulu. Bhuti wami, ngidinga ukuba ngikhulume nawe lokhu kuba kukusize, hhayi ukuthi ngikuquze. Uma ngabe kuyo yonke inkonzo esiya kuyona unesidingo esijulile, kodwa ngesikhathi somkhuleko ubheka lapha nalaphana, ubheka lapha nalaphana, uzama ukwenza lokhu nalokhu. Ngiyakubuza, asinaso esinye isikhathi silizwile izwi, noNkulunkulu ukunikezile izithembiso eziyisimanga ukuthi mangabe zigcwaliswa kuzoba isimanga kuwo wonke umuntu okubhekayo. Kodwa uma ngabe ungenaso isikhathi sokukhuleka, ungenawo umqondo wokukhuleka, ungenayo intshisekelo yokuthi ukhuleke, ungenako ugqozi lokuba ukhuleke, ukuba ubize uNkulunkulu, ubheka lokhuya, ubheka nalapha ngokwakho. Bhuti wami, dadewethu, ngokwakho, yenza lesi sikhathi kube yisikhathi lapho uzoyazi imicabango kaNkulunkulu ngokwakho, uyilethe kuNkulunkulu, noNkulunkulu uzokuphendula. Uzoba ngomukelayo izimangaliso ngegama likaJesu, izimangaliso zoguquko, nazo zonke lezo yidingo zempilweni yakho esezinqwabelene. Uthi ngabe ngizoyisusa kanjani lokho, ngabe ngizokususa kanjani lokho. UNkulunkulu suwela namhlanje uzoqala alungise yonke into ngegama likaJesu. Sibheka Isaya isahluko 55 uverse 7, uthi omubi makashiye indlela yakhe, nomuntu owenza ukubi imicabango yakhe, yena makabuyele kuJehova. Ilokho okufanele sonke sikwenze. Uma ngabe wazi ukude kunoNkulunkulu, uyamazi uNkulunkulu ukuphi, ungcwele. Uma ngabe ungengcwele ukude noNkulunkulu, uyamazi uNkulunkulu ukuphi, ulungile. Uma ngabe wazi imicabango yakho, ukuziphatha kwakho, ukuhamba kwakho, awulungile ukude noNkulunkulu, uyamazi uNkulunkulu ukuthi ukuphi. uNkulunkulu muhle, uyazazi ukuthi awumuhle ukude noNkulunkulu. Uyazi ukuthi uNkulunkulu uthembekile, futhi uNkulunkulu uqotho. Uma ngabe ungathembekile, ungekho qotho, uyazi ukuthi ukude noNkulunkulu. Manje uzokwenza konke lokhu akushoyo. Omubi makashiye indlela yakhe, nomubi owenza ukubi imicabango yakhe abuyele kuJehova, uyakuba nomusa kuye. Umusa namhlanje, uthando lukaNkulunkulu empilweni yakho, ukubonelela phezu kwakho impilo ngegama likaJesu.
nakuye uNkulunkulu wethu ngokuba yena uyakuthethelela kube kukhulu. Uvesi 8, ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu. Yingakho bangabuzwa izwi likaNkulunkulu fanele uhlolisise imicabango yakho, wenze imicabango ehambisane nemicabango kaNkulunkulu ngokuba umuntu wendalo nomuntu owile nomuntu nje ojwayelekile, imicabango yomuntu ihlukile kunemicabango kaNkulunkulu. Ngisho nakulabo abasindisiwe, ngisho nakulabo abazelwe kabusha, sisenaleyo mcabango esenza ukuba sehle. Sikhuluma ngokwethu noma sikhuluma ngathi angikwazi ukuba nalokhu, angikwazi ukuba angikho laphana, angikho laphana. Imicabango yethu ihlukile. Imicabango yami akusiyo imicabango yenu, nezindlela zami akusizo izindlela zenu, azisizo ezenu. Kanjalo nezindlela zami ziphezulu, kanjalo nemicabango yami iphezulu kunemicabango yenu. Uvesi 10 uthi, ngokuba njengokwehla kwemvula neqhwa ezulwini kungabuyeli khona, kepha kuwunethise umhlaba, kuwenze ukuba uthele uhlume, unike okwahlwanyelayo inhlwanyelo, nodlayo isinkwa, uzodla ube nakho okwanele ngegama likaJesu. Uvesi 11, kanjalo liyakuba njalo izwi lami eliphuma emlonyeni wami, alikubuyela zekimi. Amen. Kodwa lingakafezi lokhu engikufunayo, liphumelele kulokhu engilithumele kukho. Amen. Uma ngabe ubheka lana, ngabe uyangibona, imvula into enye ukuba iwele endlini yakho, futhi ubona umlisa egqoke ngempahla ezihlukile, ebheka phezulu lememeza, bese ngithi, Mlisa, wenzani? Bese ethi, imvula fanele yehle kuloya muntu, angifuni ukuthi yehlele phezu kwakho. Athi, mvula phindela emuva kulo nyaka, izwi likaNkulunkulu lizokwehla njengemvula phezu kweyakho impilo, phezu komndeni wakho. Ungazikhathazi. Umuntu ombona emaphusheni, umbona ebusuku bayamemeza, bachitha isikhathi sabo, bazama ukuvimba imvula yezibusiso phezu kweyakho impilo, angeke baze bakwenze. Ngisho uSathane angeke aze akwenze, ngisho namadimoni ngeke aze akhona, ngisho nabantu abathakathayo abesilisa nabesifazane ngeke baze bahlehlisele emuva izibusiso zikaNkulunkulu phezu kweyakho impilo. Amazwi ami akufana nemvula eqhamuka ezulwini, izofika phezu kwakho, fake phezu kwabantwana, yehlele phezu komndeni wakho, nayo yonke ingxenye yempilo yakho, nayo yonke ingxenye yomuzi wakho izothola izibusiso zezwi njengemvula kulo nyaka ngegama likaJesu. Buka iphuzu lesibili lithi, imicabango ehloswe ngabantu abangcwele ngaye, imicabango onayo ngaye. KumaHubo 48 sifunda uvesi 9 uthi, thina siyazindla ngomusa wakho, Jehova. Iyona nto fanele ucabange ngakho. Ungacabanga ukuthi lo muntu akangithandi, lo muntu uyangithwethe, khohlwa ilokho kulo nyaka.
bangabantu nje bezwe. uNkulunkulu ucabanga ngawe, cabanga ngoNkulunkulu, cabanga ngothando lwakhe. Uthi phakathi kwethempeli lakho ngenkathi uza ethempelini likaNkulunkulu, uza phakathi kwabantu abakhonzayo, ucabanga ngoNkulunkulu. uNkulunkulu uthembekile, uNkulunkulu unothando, uNkulunkulu uyisimanga. Ayikho into uNkulunkulu angeke azenze. Yinto yonke engiyicelayo namhlanje uNkulunkulu uzenza. Ucabanga ngoNkulunkulu ngaso sonke isikhathi ethempelini. Uma uphindela ekhaya uyahlabelela. Angihambi ngebhasi, kodwa ngaleso sikhathi memeza uthi ngaleso sikhathi ezindala abantu bayeza bayacula, bacula amaculo okukholwa, amaculo okudumisa nokwethembeka kukaNkulunkulu. Ukudumisa makubuye khona, noma ngabe ikuphi lapho ukhona, nilapho nonke niyacula. Bangobani labo bantu? Bathi bazalwane base-Deeper Life abasha, bangabazalwane, zonke izinkathazo zabo zisusiwe, konke ukukhonona kwabo kususiwe, zonke izinkinga zabo zisusiwe, imvuselelo isifikile empilweni zabo. Yonke indawo lapho babona khona bayacula, bacule izinkinga zisuke. Hhayi kuphela ukuthi bayakhuleka ukuze iy'nkinga zisuke, kodwa bayahlabelela ukuze iy'nkinga zisuke. Futhi ngizohlabelela uma ngabe kubonakala ngathi akunandlela, ukucula kwakho kuzoletha indlela. Uma ngabe kubonakala ngathi uPawuli noSilas ngathi nivalelekile, bese uyaqala uyahlabelela, wonke iminyango yetilongo yakho izovuleka, zonke amaketanga akubambile, yonke into izonyamalala ngegama likaJesu. Buka iphuzu lesithathu lana. Iphuzu lesithathu ibheka imicabango efisekayo ngomusa kubo bonke. uNkulunkulu ucabanga ngawe, nawe ucabanga ngoNkulunkulu. KwabaseFiliphu isahluko 4. KwabaseFiliphu isahluko 4 sibheka uvesi 6. Ningakhathazeki ngalutho, ningakhathazeki ngalutho, ningakhathazeki ngalutho, ningadunyazwa yilutho, kepha kukho konke, khumbula lokho, kukho konke, kukho konke, kukho konke, izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Uyazi ukuthi ngenjabulo wenza izidingo zakho zaziwe kuNkulunkulu. Awufani nesigqila esizelwe ebugqileni. Ungumntwana kaNkulunkulu, uyindodana kaNkulunkulu. Uza kuBaba wakho wasezulwini ngenjabulo, nangokuthokoza, nangokujabula. Wenza izidingo zakho zaziwe kuNkulunkulu. Uvesi 7, nokuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke kuyakulondoloza izinhliziyo zenu nemicabango yenu kuKristu Jesu. Buka uvesi 8. Elokugcina, bazalwane, konke okuyiqiniso, ilokho ocabanga ngakho. Uma ngabe bekutshela amanga, uNkulunkulu uzokusiza. Angeke uzukholwe amanga ngegama likaJesu. Yazi kunabantu abaningi namhlanje bese bakhuluma ngamanga ngaso sonke isikhathi, baze bazokutshela into ezokumangaza, ezokwenza ukuthi udumale, ikwenza ukuthi ube nokuy'sola, uzithi hawu ngikhulekile, ngabe uNkulunkulu uphendulile umkhuleko wami? uNkulunkulu uphendulile umkhuleko wakho. Kodwa uyazi yini, anginaso isikhathi sokuthi ngifunde yonke into. Uthi labo abangalithandi iqiniso bayakukholwa iqiniso. uNkulunkulu uzoletha ukungakholwa ukuze abantu bakholwe amanga. Abantu bangakhuluma amanga ukuze bakukhohlise. Bathi uma ngabe ungazicwilisi kuNkulunkulu uzokholwa ngamanga, futhi namanga owakholwayo
uzowasabalalisa futhi azokwenza izinto ukuba zehle kakhulu empilweni yakho kulo nyaka. Angeke uzukholwe ngamanga. USathane ungamanga, noma ngabe yini uSathane akutshela yona lawo ngamanga. Angeke ngize ngikholwe amanga kaSathane. Uyazi, amanga angafika njengephupho. Bathi uma ngabe ubona umlisa ofile noma owesifazane ofile ephusheni, bathi lokhu kusho ukuthi lokho ngamanga. Othize makamemeze, lokho kungamanga. Yebo, sengibonile iy'thembiso zikaNkulunkulu, ilelo iqiniso, ilokho engicabanga ngakho. Yebo, sengikubonile ukubonelela kaKristu eCalvary, lokho kuyiqiniso, ilokho engikukholwayo. Ngikubonile ukusho kukaJesu Kristu, akubekile noma akushilo, athi kufeziwe, zonke izinkinga zakho ziqediwe. Ilokho okufanele ucabange ngakho. Elokugcina, bazalwane, konke okuyiqiniso, konke okuhloniphekayo, konke okulungileyo, konke okumhlophe, konke okuthandekayo, konke okutusekayo, noma kuthi noma kukhona okuhle, noma kukhona okubongekayo, zindlani ngalokhu. Ungasho lokho kanye nami, zindlani ngalokhu. Ungabhala lokho phansi kwiZaga isahluko 23 verse 7, njengoba umuntu ecabanga ukanjengoba ecabanga. Uma ngabe ucabanga ukuthi leyo nto iyiqiniso, iy'thembiso zikaNkulunkulu zeqiniso zizokwenzeka. Uma ngabe ucabanga ngento ethembekile, nento ethembekileyo eqhamuka kuNkulunkulu, ngenkathi ucabanga lokho uzoba kanjani? Namhla kulo nyaka ngeke ucabange ngobubi, nobubi ngeke bufike eduze kwakho ngegama likaJesu. Manje sizoba nesikhathi sokukhuleka ngokuphindwe kabili namhlanje ekuseni. Uma ngabe usho amen omkhulu, ngizokutshela ingxenye yokuqala yomkhuleko. Wena uzokhuleka, oyedwa wabafundisi bethu uzosihola. Uzokhuleka inhliziyo yakho yonke, uthulele lo mkhuleko, uphuthulele yonke inhliziyo yakho kuNkulunkulu. Ngizoba ngiselana. Uma ngabe usuthulule yonke inhliziyo yakho, yonke into oyifunayo kuNkulunkulu, ngizobe mina sengiza, ngizofaka isitembu, ngoba angeke ngize ngishiye inkonzo namhlanje ekuseni kuze kube yonke into oyithulule enhlizweni yakho isize yaba nesitembu sasezulwini. Kodwa fanele uvule umlomo wakho, inhliziyo yakho, ukhuleke. Amazulu azokuzwa umkhuleko wakho, bese ngogcobo uNkulunkulu asinikeza lona, ngesivumelwano uNkulunkulu asinike, nangobizo uNkulunkulu asinikeze lona, angeke uze ungayi kundawo ngalesi sikhathi, ngoba ngizoletha isigxivizo sokugcina ngithi makube njalo empilweni yakho, makube njalo emndenini wakho, makube njalo. Izinto ezingenzeki zizokwenzeka empilweni yakho. Ukuphi? Sukuma njengamanje, ukukhuleka okuphindwe kabili namhlanje ekuseni. Qala manje ukhuleka, ngiselapha, sizokwenza ndawonye. Vula umlomo wakho, khuluma noNkulunkulu ngomkhuleko. Lesi yisikhathi esimangazayo sezibonakaliso sokugcwaliseka phezu kweyakho impilo. Khuleka ukhulume noNkulunkulu. Khuleka ukhulume noNkulunkulu. Isikhathi sezibonakaliso njengamanje. Isikhathi sezibonakaliso-ke njengamanje. Khuleka ukhulume noNkulunkulu. Tshela uNkulunkulu konke okusenhlizweni yakho njengamanje. Tshela uNkulunkulu konke okusenhlizweni yakho njengamanje. Khuleka ukhulunkulu. Phakamisa umphefumulo wakho, phakamisa inhliziyo yakho.
AmaZulu avulelwe ibandla namhlanje ekuseni. Ngena ebukhoneni bikaNkulunkulu ngalowo mqondo ukuthi wonke umkhuleko okhulekayo namhlanje ekuseni uzophendulwa. Woza kuNkulunkulu namhlanje ekuseni nalowo mqondo ukuthi wonke umkhuleko engukhulekayo namhlanje ekuseni ebukhoneni bikaNkulunkulu uzophendulwa. Ukuthi akukho muntu emhlabeni, akukho muntu emkhathini, akukho muntu olwandle ongavimba uNkulunkulu ukuba afinyelele kumina namhlanje ekuseni. Namhlanje usuku lwesivumelwano phakathi kwakho noNkulunkulu. Usuku uNkulunkulu alenzile ukuba ahlangabezane nawe esigabeni sezidingo zakho, bhuti wami, sisi wami, nina basha, nawo wonke umuntu. Phakamisani amaphimbo enu niwaphakamisele uNkulunkulu wamaZulu, niqale nimdumise ngoba unguNkulunkulu ogcina isivumelwano, unguNkulunkulu ogcina isivumelwano, unguNkulunkulu ogcina isivumelwano. Akaze angaphumeleli ekugcineni izwi lakhe. Lokho akushilo lokho akwenzayo futhi namhlanje uzokubonakalisa. Phakamisa lelo phimbo uthi, Baba, ngiyakubonga. Akasiyo umuntu ukuthi angaqamba amanga, kanjalo indodana yomuntu ukuthi angaphenduka, ukuthi aphenduke. Ngabe okushilo na? Ngabe ngeke akwenze yini? Phakamisa iphimbo lakho. uNkulunkulu ukulalele njengamanje, uNkulunkulu ukulalele njengamanje, uNkulunkulu ulalele umkhuleko wakho njengamanje. Phakamisa iphimbo lakho, phakamisa iphimbo lakho, phakamisa iphimbo lakho. Sesihlupheke isikhathi eside, sesihlukumezeke isikhathi eside, isikhathi noma umzuzu woshintsho, isikhathi sokuba izinto ziguquke. Uhlupheke isikhathi eside, ukugula phezu kokugula. Isikhathi sesifikile. Thululela umphefumulo wakho, thululela umoya wakho, thululela inhliziyo yakho. Bambelela ezimpondweni ze-altar, bambelela kuBaba uthi, Nkosi ngilapha, Nkosi ngilapha. Awukwazi ukungedlula, awukwazi ukungedlula. Ngilana ebukhoneni bakho, ngilana ebukhoneni bakho. Ngenkathi abanye ubathinta, ngenkathi abanye ubabusisa, Nkosi nami ngilapha. Jehova nami ngilapha, ilona ngimi, ngilapha, ngilapha. Ngihluphekile ngonyaka odlule, ngiwuqalile unyaka omusha. Angikwazi ukuhlupheka njengoba ngihluphekile ngonyaka odlule. Angikwazi ukudlula kumgwaqo ade ngihambe kuwona ukuhlupheka njengonyaka odlule. Udokotela wathi isigaba sokuqala, isigaba sesibili, isigaba sesithathu, isigaba sesine. Udokotela akanalo izwi lokugcina empilweni yami. Udokotela akanalo izwi lokugcina kweyami impilo. uNkulunkulu wamaZulu, ngibiza igama lakho, ngibiza igama lakho, ngibiza igama lakho. Sukuma Nkosi ungisukumele, Nkosi sukuma ungilwele. Dadewethu, biza igama lakho, biza igama likaNkulunkulu. Bhuti wami, biza igama likaNkulunkulu, mtshele ukuba akusukumele. Isikhathi sesifikile. UnguNkulunkulu ogcina isivumelwano, unguNkulunkulu ogcina isivumelwano. Akwenzeke aphule izwi lakhe. Lokho uNkulunkulu akushilo makwenzeke. Yonke into uNkulunkulu ayishilo izokwenzeka kulo nyaka, kuzokwenzeka ngesiqiniseko. Ungathuli, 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 ungathuli. Ubukhona bukaNkulunkulu bulapha namhlanje. uNkulunkulu phakathi kwethu namhlanje, uNkulunkulu phakathi kwethu namhlanje. Biza igama lakhe njengamanje. Baba ngilapha, Baba ngilapha. Ilona imina Nkosi, imina Nkosi lona, imina Nkosi lona. Ngilapha, ngikhumbule kulolu suku, ngikhumbule kulolu suku. Ngifuna ukumukela isivumelwano esiphelele sobubele. Ngifuna ukumukela isivumelwano esiphelele sobubele. Ngikhombise sona namhlanje, bhuti wami nami dadewethu. Sula izinyembezi zami, Baba, sula izinyembezi zami. Phakamisa izwi lakho, utshele uNkulunkulu, sula izinyembezi zami, sula izinyembezi zami. Ngiyakhala ebusuku, ngiyakhala emini, ngiyakhala ngaso sonke isikhathi. Baba, sula izinyembezi zami.
ngilokhu ngikhala, ngilokhu ngifuna umsizi, futhi ungikhombisile namhlanje ukuthi usizo lami selifikile. Nkosi, sula izinyembezi zami. Jehova, sula izinyembezi zami. Ungangivumeli ngiphindele emuva ngikhala. Angikwazi ukushiya ibandla namhlanje ekuseni ngikhala. Angikwazi ukushiya inkonzo namhlanje ngikhala. Unganaki lutho kuyo yonke into ngokukhuleka nokunxusa. Bhuti wami khuleka, sisi wami khuleka. uNkulunkulu useceleni kwakho, impendulo yakho ilapho. Mbize yena, ungakhathazeki. Kuphelile namhlanje, kwanele namhlanje, kwanele namhlanje. Ngithi kwanele namhlanje, sengihlupheke ngokwanele. Ngiyaphikisana nokuhlupheka, ngiyaphikisana nokuhlupheka. Isiphetho sey'nkinga zami ukuyaphela ngobuhlungu bami. Yonke into, izwi elishoyo ngami, nginokukholwa ukuthi kuzokwenzeka. Ngithi nginokukholwa ukuthi kuzokwenzeka. Ngithi nginokukholwa ukuthi kuzokwenzeka. Bafundi, kholwani nguNkulunkulu. Ukungena kwakho enyuvesi sekwenzekile. Ubani ozongisiza? Ubani? Ukubonelela sekufikile. uNkulunkulu kusesikoleni. uNkulunkulu uzobonelela kwifundo zakho. Biza uNkulunkulu. Bafundi, vulani amaphimbo nikhulume noNkulunkulu. Biza uNkulunkulu. Ungamvumeli ukuba ahambe. Angeke ngikuvumele ukuba uhambe. Angeke ngikuvumele ukuba uhambe. Angeke ngikudedele ukuba uhambe. Dadewethu, abesifazane, bizani uNkulunkulu. Khulekani uNkulunkulu. Uhlupheke ngokwanele. Usuhlupheke ngokwanele. Ukuvakashelwa uNkulunkulu sekufikile. Ukuvakashelwa uNkulunkulu sekufikile. Baba, sengifikile. Yenza uNkulunkulu ezwe iphimbo lakho. Ungavumeli umuntu ukuba kuthulise. Yenza uNkulunkulu ezwe iphimbo lakho. Baba, ngilapha. Baba, ngilapha. Jesu, ungangehluli. Jesu, ungangehluli. Jesu, ungangehluli. Ngenze ukuba ngibe umuntu okhethekile. Ngenze ukuba ube umuntu okhethekile. Ngenze ukuba ube umuntu okhethekile. Ngenze ukuba umuntu okhethekile. Bobhuti abalana, bobaba enelana, tshelani uNkulunkulu. Ngenze kube umuntu okhethekile. Uma ngabe ungakhuleki manje, uzokhuleka nini? Uma ngabe ungabizi kuNkulunkulu njengamanje, uzombiza nini? Nkosi, ngilapha. Umuntu okhethekile, umuntu okhethekile, umuntu okhethekile. Lokho ofuna ukuba ungenze kona. Ngiyakucela futhi njengamanje, ngenze kube umuntu okhethekile. Angeke ngize ngizabalaze ukuphila impilo elungile. Angeke ngize ngizabalaze ukuphila impilo enqobayo. Ngeke ngize ngizabalaze ukuphila impilo ekhethekile. Nkosi, ngikhumbule namhlanje. Ngibusise Nkosi, ngibusise Nkosi, ngibusise Nkosi. Ngaphandle kokuba ungibusise, ngeke ngize ngikudedele. Ngaphandle kokuba ungibusise, ngeke ngize ngikudedele. Ungathuli, ungathuli, ungathuli. Ungavali umlomo wakho, ungavali umlomo wakho. Khuluma nobaba wakho. Uyakulalela umkhulu wakho njengamanje. Ulalele umkhulu wakho njengamanje. Ulalele umkhulu wakho njengamanje. Khuluma naye njengamanje. Sekufeziwe. uJesu wathi sekufeziwe. uJesu wathi sekufeziwe. Tshela uNkulunkulu njengamanje. Leyo nkinga isifeziwe empilweni yakho. Leyo nkinga isiqediwe empilweni yakho. Ungabe usayikhumbula izinto ey'ndala, izethembiso zikaNkulunkulu. Bheka, ngizokwenza into entsha. Ngempilo ende ngiyakukunelisa. Khuluma noNkulunkulu njengamanje. Nginelise Nkosi ngaleyo mpilo ende ongithembise yona. Ngegama likaJesu siyakhuleka. Ibandla likaNkulunkulu malithi amen. Sizoguqula zonke ukukhuluma kwabantu bezempilo. Bathe lokugula kusesigabeni sokuqala, isigaba sesibili, isigaba sesine. Namhlanje kuzophela. Lokho odokotela bakutshele kona ngeke kuze kume, ngoba izwi uNkulunkulu alithumelele uthi ngeke libuyele emuva lihambaze, kodwa izwi lizofeza zonke isizathu sokuthunyelwa.
Yonke into embi engizwile ngiyayibuyisela emuva. Yonke into embi ngiyibuyisela emuva. Izinto ezimbi uyibuyisele emuva, siyiphinsele emuva, siyiphinsele emuva ngezithembiso uNkulunkulu asinikeze zona, ngezwi likaNkulunkulu asinikeze lona. Yena ophulukisa zonke izifo zakhe, ophulukisa zonke izifo zakho, hlehlisa konke umuntu akushilo, kuhlehlise lokho umuntu akushilo, kuhlehlise njengamanje, kuhlehlise njengamanje. Odokotela abanaso izwi lokugcina, abanalo izwi lokugcina empilweni yakho, kuhlehlise. Ngithi kuhlehlise amazwi uthi Nkosi, ngiyakhuluma manje, ngime phezu kwezithembiso zakho, ngiphulukisiwe, ngiphelele, nginamandla. Umyeni wami uyaphila, unkosikazi wami uyaphila, abantwana bami bayaphila, sonke sinempilo. Ngegama likaJesu siyakhuleka. Ibandla likaNkulunkulu malisho ameni omkhulu. Yonke into ekhulunyiwe emfihlakalweni ngawe, imvula ifuna ukuwa, othize athi ufuna ukuvimba, ngabe kungenzeka yini? Angeke kwenzeke. Yonke into ekhulunyiwe ngawe mayishe ngomlilo njengamanje. Ngithi ayishe ngomlilo njengamanje. Vula umlomo wakho. Yonke into embi ekhulunyiwe ngawe emfihlakalweni, wonke umuntu owenza ubuthakathi ngegama lakhe emfihlakalweni, makuthole umlilo kaNkulunkulu. Athi u-2026 ngeke uze ube unyaka wakho emfihlakalweni yabo, ema-altareni abo afihlekile. Athi u-2026 ngisazoqhubeka ngihlupheka. Athi ngo-2026 ngisazokhala, ngisazoba ngumuntu wendumalo, unkosikazi, ngowesifazane wendumalo, ishishini lobuhlungu. Nkosi, yenza umlilo wakho ushise wonke amazwi abo, wenza umlilo wakho ushise wonke ukukhuluma kwabo, iziqalekiso zabo phezu kweyakho impilo. Noma ngabe bakhuluma kuphi, noma ngabe bakhuluma kuphi, umlilo uyashisa, umlilo kaNkulunkulu. uNkulunkulu uzosukuma, uNkulunkulu uzosukuma. Ngeke ngikholwe izwi likaSathane, ngeke ngikhulume ngamazwi amanga kaSathane. Nkosi, bulala imisebenzi yabo, Nkosi, bulala imisebenzi yabo. Namhlanje ngizomthola, kulo nyaka ngizomthola, ngoba uNkulunkulu ucabanga ngami, uNkulunkulu ucabanga ngawe, uNkulunkulu ucabanga ngawe, uNkulunkulu ucabanga ngawe. Bhuti wami, sisi wami, khuleka. Amazulu mawavuleke phezu kweyakho impilo. Utshela amazulu ukuba avuleke phezu kweyakho impilo. Thana imvula mayehle, imvula eyibusiso mayehle, imvula eyibusiso mayehle, imvula eyibusiso mayehle, imvula eyibusiso mayehle kuwena, imvula eyibusiso mayehle emndenini wakho, imvula eyibusiso mayehle ebhizinisini lakho, imvula eyibusiso mayehle phezu kwenkonzo yakho, phezu kwebandla lakho. Ibusiso zikaNkulunkulu namhlanje ekuseni, amazulu mavuleke. uNkulunkulu makavula amehlo akho ukuba ubone amazulu evuleka. Uthi Nkosi, vula amazulu. Jehova, vula amazulu. Baba, vula amazulu. Tshela uNkulunkulu, amazulu mawehle, amazulu mawaqale ehle, amazulu mawaqale ehle. NgoJanuary 1, January 2, January 3 mawehle phakathi eshashalazini, mawehle imvula, mayehle imvula, mayehle imvula eyibusiso, imvula eyibusiso mayehle. Amen. Sekwenzekile. Imkhuleko yakho isiphenduliwe. Sukela kulo mzuzu uzokubona phezu kweyakho impilo izimangaliso, ukuphulukiswa, ukuhlengwa, ukubusa, ukubonelelwa.
izinto ezingenzeki seziyenzeka njengamanje. Phakamisa leso sandla usukutholile ukuba ngiqinisekise. Isitembu sesiqinisekiso Baba, siyakubonga. Siyazi ukuthi lokhu isivumelwano esikhethekile sale nkonzo yangesonto nako konke lokhu abantu bakho abakucelile ngakunye ngakunye kuwo wonke umndeni lana nakuyo wonke amanye amabandla, kuwo wonke amabandla kuyo yonke indawo kulesizwe lana e-Afrika nangaphandle kwase-Afrika yonke indawo siyazi usuphendulile imikhuleko yabo. Ngiyakhuleka Nkosi kulabo abakufunile ukuba ubaxolele ngensindiso. Siyakubonga sekwenzekile ngegama likaJesu. Nalabo abacelile ukuphulukiswa kuyo yonke inhlobo yesifo, noma ngabe sinaliphi igama, noma ngabe sikusiphi isigaba, noma ngabe yini betshelwa ngabantu abazempilo noma ngabanye abantu, zonke lezo zinto ezimbi ezikhulunyiwe ziyahlehliswa ngegama likaJesu. Mukela ukuphulukiswa kwakho ngegama likaJesu. Ukuhlaselwa ngamadimoni, ukuhlaselwa nguSathane nalokunqotshwa nguSathane, Nkosi, siyakuhlehlisa, siyakunqamula ngegama likaJesu. Nkosi, uzibonakalisile ukuba ubulale yonke imisebenzi kaSathane njengamanje kuyo yonke impilo, njengamanje kuwo wonke umuntu. Yonke imisebenzi kaSathane ibulewe ngegama likaJesu. Amandla obuthakathi anqanyuliwe kuyo yonke impilo. Imisebenzi kaSathane inqanyuliwe kuyo yonke impilo. Konke ukuqalekiswa okubekiwe phezu kwayo yonke impilo njengamanje leso siqalekiso sihlehlisiwe ngegama likaJesu. Umsebenzi wezandla zakho ubusisiwe. Ibhizinisi, umsebenzi ubusisiwe ngegama likaJesu. Nkosi, ngiyakhulekela abantwana abancane abahambayo ukuyobhala izivivinyo, mhlawumbe abazenzile ngaphambilini abangaphumelela. Manje kulo nyaka uzophumelela ngegama likaJesu. Ukubonelela kulezo zivivinyo, ukubonelela ukuba bafunde kwizifundo eziphakeme, bonelela ngegama likaJesu. Nabo bonke abantu abafesayo bafesela imifundaze, sekulethiwe kususwa ezulwini, sekuqinisekisiwe lapha emhlabeni ngegama likaJesu. Nkosi, ngiyakhuleka ukuthi labo abamakethayo yandisa indawo yabo ngegama likaJesu. Sonke isibusiso abasimukelile, sonke isithembiso abasimukelile, wonke umuntu lana, wonke indawo, kuqinisekise empilweni yabo ngegama likaJesu. Nesibusiso sikamoya sokwa kwenhliziyo ukuze sikuthande ngenhliziyo yethu yonke, ngomphefumulo wonke, ngomqondo wethu wonke, nangamandla ethu wonke, kuqinisekise kuyo yonke impilo ngegama likaJesu. Namandla kamoya oyingcwele mawagubezele abantu bakho, namandla kamoya oyingcwele mawagcwale kuyo yonke impilo ngegama likaJesu. Ngenkathi siphuma kule nkonzo, sihamba nesiqiniseko, sihamba nesibusiso, sibheka ngokwesokudla isibusiso, ngasokunxele isibusiso, siyaphambili isibusiso.
ngenkathi bevula umnyango ukuba singena ekhaya, izinto zihlukile njengamanje. Nkosi, ngiyakhuleka kuzoba khona ukuqinisekiseka nokubonakalisa nokufezeka kuyo yonke impilo. Siyakubonga Nkosi, sekwenzekile, sekwenzekile. Ngegama likaJesu siyakhuleka. Wonke umuntu njengamanje ngosiqiniseko, ubuhle nomusa kuzongilandela mina zonke izinsuku zokuphila kwami, futhi ngiyakuhlala endlini kaNkulunkulu engunaphakade. Kulonyaka zonke insuku kuzoba insuku zesibusiso, lonke iviki kuzoba isibusiso, yonke inyanga kuzoba inyanga yesibusiso, nakunyaka wonke kuzoba khona isibusiso phezu kwesibusiso phezu kwesibusiso. Sekwenzekile. Amen.